Sanibonani babukeli, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo Namaphara TV ngawo Amanyala. Kuba ilelo dlanzana ke eliba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo Amanyala. Kwazise nawe ungaba naso isibindi sokuthi uzovela ngaphambili nawakho Amanyala. Ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu abe uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakazi abe nawo Amanyala. Hayi musani ukuzodlala uzani ngaphambili nawenu Amanyala sikwazi ukuthi siwanekele abantu njalo. Ayaqhubeka ke Amanyala aphele ngale weKasified TV engaphelelanga. Ayaqhubeka Amanyala ka eswanekelwa umfana obehlala nobaba. Ubaba ke emthanda kakhulu kodwa enokudonsa amaphara walethe endlini engathi uzowasiza kanti uzowenza Amanyala. Masiqhubeke nalo. Ngathuswa uvibrator kwefoni ngithema ngethuka ngizwe ukuthi ngixaniwe man bese ngithi angiyophuza amanzi ngithema ngidlula e-sitting room e-kitchen mangithi nhla esofeni ayibu ayi phela manje ubaba ungibonile ukuthi ngiyozela njengoba ngezela ngiyolala obudu buthweni ngimtshelile ukuthi angilalanga because benginesiso sorry kithi mangithi nhla ayibu bayenzele esofeni lento ubaba ulla enganeni ulla ngavene ngajika ngoba phela ngifuna ukuthi angibone enza lamanyala ngavene ngajika buyele ekamelweni ngifike ekamelweni ngifike ngihlale ngithi ibonanga ubaba nangu ubaba ngavene ngalala athola ubuthongo futhi because angilalanga izolo thola ubuthongo ngalala savuka ngakusasa emasifuka ngakusasa njengenjwayelo wasiphekela ubaba sadla wabeswa ngitshela ukuthi hayi uzahambisa lo mfana hayi nangempela wamhambisa kumfana ubaba abesabuye hayi ngibese ngithi mina yazi into engizoyenza yini ngoba labafana ngiyasazi strata abahlala kuzo ngizahamba ngiyobheka lo mfana akangitshele kahle nangempela ngihambe ngithathe emalini yami angithi ubaba vele uyangipha imali so nemali engizibekela yona ngoba ungiphe ngenankinga eningi nje futhi aphinda ngiphe neyokukhera futhi phezukwala ngiphe yona ukuthi sengize angisayisebenzisa imali sengiyibekile ngidonse u300 kule mali ngibese ngihambe ngiyobheka lo mfana ngifike ngimthole nangempela lo mfana mangifika ngimthola thole lo mfana ngibese ngimbiza abeseze hayi mayeza kumina ngithi ayazi ndoda into engizoyenza la ngikuphathela imali lana ngimkhiphele 100 rand ngimnike eyajabula bonke ngithi khona ne200 ke lana but le 200 ngizokunikeza mawungenza lento engizokucela yona athi noma yini ngithe ngifuna ukuthi ungitshele iqiniso kulento engizokubuza yona athi ngizokutshela ngithi kwenzakalani phakathi kwakho nobaba athi akwenzakala lutho ngithi hayi ndoda ngibonile nganoqobe ebusuku ngaphinde nganibona phezulu kosofa ngifuna nje ungitshele sonke istory kwenzakaleni bese ngibekele lo mfana uthi amfethu yazi ubaba wakho ufike la emgaqweni wafika wangibiza awangibuza ukuthi angilambanga ngamtshela ukuthi ngilambile wabuza ukuthi ekuphi ekhaya ngamtshela wathi hayi usafuna ukuthi akayongisiza angiphi into okudla ngithengele nezimpahla engajabula ke nami nangempela wangithatha kwangisakini njengibubone ukuthi ufike ke wangipha ukudla wahamba wangithengela impahla wabuya nami then ngebusuku ke mase silelwe wangitshela ukuthi hayi yena uzongisiza uzoqhubeka engisiza wabese wanginikeza imali engango500 wathi le mali ke uyangipha kodwa naye ufuna ukuthi ngimsize ngabuza ukuthi mina ufuna imsize ngani wathi akafuni nje into eningi ufuna nje ukuthi alale nami ayingamtshela mina ukuthi angisona isidaba nothi ngcono ke imali yakhe ibuye ayingamtshela mina ukuthi imali ngiyayidinga ngicela ngiyiphatha naye ke mangivume ukulala naye nami ngangabi na choice ngoba phela imali ngiyayidinga kumele ngakusasa ngibhemile
Ayingavuma ke kanjalo ke. Salala ke sinobaba wakho. Bekubuhlungu engibamba umlomo, engithulisa. Ngithi ngiyakhala. Angibamba angithulisa. Ngathi mina ngiyavuka ngithi ngifuna ukuhamba. Baba wakho angitshela ukuthi ngeke ngize ngihambe ebusuku ngaka. Ngamtshela ukuthi mina ngisafuna ukuphinda, wathi ngingazomtshela lonto, ngithengele impahla, wangipha ukudla. Manje nami isikhathi sokuthi ngimkhokhele, qhubeka ulala nami ngikhala. Qhubeka. Ngagcina nami sengamukele. Kambe ngazi futhi ukuthi ake ngize ngikwazi nokuyombika emaphoyiseni, vele thina Namaphara sithathwa serious amaphoyisa. Engimbamba isandla lo mfana ngithi mfethu thula mfethu. Ngithi ubaba wami nami, kodwa lento ayenzile ngiyithanda ubaba wami, ngiyamthanda ngiphila naye kuphela. Vele mongambopha angeke nami ngize ngijabule because akekho umuntu ongasale nginakekela. Ngingagcina nami mhlambe sengihlala emgaqweni. Bamba na 200. Ngizokulethela enye imali futhi before le viki iphela ne. Bese sebonga lo mfana athi ngiyabonga. Nangempela kwathi makuphela iviki ngamhambisela imali, nangelilandela ngamhambisela ukudla nemali. Ngamtshela ukuthi angiyohlala ngimchecker ke noma inini, kodwa ke mayingasangibona bokwazi nami ukuthi izinto ziyangibhedela phela ngisebenza, imali ngiyiphiwa ubaba. Hayi ubaba nangempela aphinde futhi lande sinye isitabane. Ngithi uyabona ke namhlanje ngiyayiqeda nyaka lento yababa. Hayi nangempela ke sibhizi sibuke iTV nje, mina ngiwumuntu ozelayo, ngozeli kwamina kumuntu ozelayo, ngifuna ukulala. Hayi ubaba abuza ukuthi yini, imtshela ukuthi baba ngilalanga izolo ngifuna ukulala. Athi mntana mama ulala ngale ekamelweni. Hayi ngihambe nangempela ngiyolala. Hayi ngifike ngilala. Ukuthi hayi emva kwe-hour bazabe sebewenza lo mkhuba esofeni, ngoba uyazi uma ngisheshe ngalala angibisavuka. Nangempela ngani mangibuya nabe esofeni bawenza, babhekile baflathele. Hayi nginyonyobe kahle, nginyonyobe. Hayi mangifika bayenze lento bayenze ukuthi kusuka ubaba ngimthinte nje lemqolo, ngimthethuka jube. Hathi yini ngithe hey baba imana kulaleki mana. Manje bengithi ngibuye ngizohlala nani lana, ngasho ngidonsa iremote ngizihlaleleyo esofeni, ngatshintsha ichannel. Hayi bathuke bagqoke fast, bagqoke babuye bazohlala. Hayi bethuke nangempela bagqoke fast. Hayi babuye babahlale, ngibona ukuthi akahlaliseki. Lento edlalayo ke lana movie ngihleke khuluma nalo mfana ngithi uyambo wenzani yabo, ngenze ngathi angiyinaka ngayonke lento eyenzakele. Hayi ubaba ukuthi kusuka ngibiza athi ngicela usondele la sekamelweni lakhe. Hayi masifike ekamelweni lakhe athi mfana nami lento oyibonile bengingamela ukuthi uyibonile, ngiyaxolisa. Ngithi hayi baba yini iphutha yini waxolisa? Athi ayiphutha mfana nami lento nami angazi ukuthi bengingenwe yini. Ngithi hayi baba kudala labafana ubaletha lana and abanye bengingakaze ngiqaphele ukuthi wenza lamanyala kubona, kodwa lwa mfana lwa omhlophe obesidudla nganibona ekamelweni nikwenza, nganibona nangakusasa nikwenza la isofeni. Ngaze ngawumbuza futhi emgaqweni, wangitshela sonke isitori ukuthi wena wamnikeza imali wamsabisa kanje. Yabe subaba athi mfana ngifuna ukuthi ungizwe kahle. Mina zange ngizalwe nginje, zange ngizalwe ngilala abafana, kodwa ekuhambeni kwamama akho azange kuphinde kube lula ukuthi ngibhekane nomuntu wesifazane. Umama akho wayengijolela kakhulu kangangokuthi ngagcina sengingasamthembi umuntu wesifazane. Ngagcina sengingasamthembi umuntu wesifazane, ngazama indlela ukuthi ngibulala uma wakho. Yema wabulala uma wakho, ngamdlisa upoison, washona.
azange ke lilandeleke icala ngoba kukhona engakwenza. Ngavene ngafreeza ngithi babuthini, ngavene ngafreeza ngithi babuthini. Ngaphuma ngizibamba ikhanda ngawungena ekamelweni lami, ngaphuma ekamelweni lami ngaqonda ekitchen, ngabona uMesi uhleli phezulu kwetafula, ngavene ngawudonsa ngaqonda kubaba, ngafike ngamgovuza. Kanti mangiqeda kumgovuza selithukile iphara lapho malabaleka. Mangiqeda kumgovuza ngahlala kanjalo ngincancazela, ngahlala naso isidumbu sakhe kwaze kwasa. Kwanimakusa ngafonela amaphoyisa, amaphoyisa afika, ngasho ukuthi hayi lana kwenzeke, kwathiwa kwenzakaleni, ngathi ngizama ukuqamba manje ngithi ngena Namaphara. Afika kwazi ubaba, kwathiwa wena mfana ngicwele negazi phela la, kwathiwa wena mfana ungazosenza izilima la. Agqekezwanga la, kugqekezwephi? Kwabe kubona ukuthi agqekezwanga, kwathiwa khuluma iqiniso manje. Hayi, ngalikhuluma lonke linjalo, bangithatha kubaba ngoba ngangisemncane, bangithatha bangise juvenile. Mangifika ejuvenile kanti ngizashayisana nabo laba fowethu laba ebebelalwa ubaba. Bathi nangu umfana lo baba lona, bembiza ngegama, nangu umfana bani. Athe bathi awunangu, bathi awunkosi yami, kunini ngangithandaza ukuthi ngize ngimthole lo baba kanye ngithole lo mfana wakhe. Wathi ubekwa yini wena la? Ngasho ukuthi angibulela ubaba. Umbulalele ngithi awabulala uma. Wathi waye ke thina ke sihlangene ukuthi wayenzani ngumamakho, thina ubaba wakho besilala, lento esizoyenza kuwe ke manje. Laba fowethu laba yani uyabona ngalo usuku bokuqala bashintshana ngami beyi4, shintshana ngami laba fowethu, bashintshana ngami, ngaze ngabamaka. Ekseni kwani makuvuka kufanele ukuthi kuyophakwa, wathi omunye hayi ngitshela ubaba ukuthi ngiyagula, ukudla kwami uzangithathela. Nangempela ubaba mayifika ngamtshela, sebengisabisile ngingabika nje emaphoyiseni, bazongibulala. Ngabe ngibona ke lana ukuthi ngizafa ngempela. Tshela ubaba ukuthi ngiyagula. Wathi okay, ubani ozangilandela ukudla? Ngasho ukuthi hayi nangempela ongithathela ukudla lo mfana. Wabuya wangipha ukudla ngadla, nasemini waphindwa ungilandela futhi. Then kwasho omunye wathi hayi namhlanje singamlali bafethu ngoba phela angagcine selimala lo mfana, so masike sithi umiyeka nje athi ukululama kancane. Ayibangiyeka nje, cabanga ukuthi insuku eziyi4 5 6. Emva kwalokho zakhala futhi, zakhala. Wagcina oyi1 babemsaba, wathi hayi ngeke basangilala bonke manje, sengizaba umfazi wakhe. Ngasho ukuthi mina ngeke, mina ngifuna. Wathi wena utshelwa la, awubuzwa, uyatshelwa. Nangempela ngaba umfazi wakhe ke lo mfana, engilala. Kwafika omunye nje wayithanda ukukhula lwana, uthe mayifika naye wafika wathatha qonangu lo mfana. Ubaba wakho wena wangenza amasimba wena sana. Kwasho ngathi lo uyasatshwa ulo vele bese ngumfazi wakhe. Ungitshela wathi hayi cela ungiboleke yena lo 2 days. Walala nami 2 days yonke, engangiphumlisi ubusuku bonke, nangilesibili ilanga ubusuku bonke. Then wangiphindisa kulo, wabe swatshela lwake wathi uyabona ke njalo mangimfuna uzanginika. So nalo ube make sure mangikuyena ungilala kakhulu, so that mengabe sengihambile ngibizulwa azi ukuthi vele uzenelisile ngami. Ngaphila lo mpilo ngoba ngaboshwa isikhathi esingango 3 years. Ngithe ngiphumela ngaphandle impilo ingekho right. Nami ngadecide ukuya emgaqweni, ngawuhlala emgaqweni, ngaba yiphara isikhathi esingango 6 years. Emva kwaloko ngakwazi ukuthi ngisizwe nje elinye indila lingithathile ngelinye ilanga, lathi ngiyolikleenela kalo. Then langibuza, ngalitshela istory sami ukuthi simi kanjani. Hayi langithatha, langigeza, langifunela umsebenzi. Ngasebenza nangempela, ngisebenza ecompany yakubo.
asebenza kuze kube yimanje-ke senginendawo yami yokuziqashela, ngawayeka ama-drugs kodwa i-past ihleli emqondweni. Bengithi angeke ngizoveza amanyala ayenziwa ubaba, nami ngagcina sengenziwa amanyala ngenxa yakhe. Ngiyabonga. Hayi babuke ngiyazwela ukuthi izinto ziyenzeka. Anginawo-ke amaningi, nginikela kunina nje ukuthi kube yinini eniphawulayo. Ngiyabonga.